Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Undunankulu kaZulu uhlangane nabezenkolo kuzotshalwa amaphoyisa kuyimpi yasenquthu. Kanti kwethulwe ezolimo kwelikaMthaniya. Izindaba ze1KZN TV uzifundela uSiyabonga wakadumani nabeZulu elidume esandlwane siyakhuleka. Undunankulu kaZulu umfundisi uThula Sizwe Buthelezi ube nomhlangano nabaholi bezenkolo eThekwini namuhla. Lo mhlangano ke ubumelana nokuxoxa kanye nokukhulekelwa ukuthula nokubekezelelana kulesifundazwe njengoba kuziwe ukhetho likazwe lonke mhla zingamashumi 29 kuNhlaba kuwona lonyaka. Emva kokuthi amaqembu ezepolitiki esayine izivumelwano sokuzibophezela ukuthi asingathe ukhetho olunokuthula kanjalo nokubambisana osukwini la izolo emcimbini obuhlelo IEC, namhlanje umkhadla amabandla kulesi sifundazwe ubukade unomhlangano noNdunankulu kaZulu kwathi ngezikhathi zantambama waba nesithangami nabezindaba okuyila khona ubukade uzochaza mayelana nenhlosonqangi yawo lo mhlangano. Njengamanje sizothatha sikubeke kusona isithangami njengoba usihlalo walomkhandlu ezosichazela bese sithola futhi nayo inkulumo kaNdunankulu kaZulu echaza ngezinto ade bexoxa ngazo. Besihlanganele lokho sicelile ukuthi uNdunankulu azohlangana nabaholi bamabandla, ahlangane nomkhandlu wamabandla kwaZulu Natal ukubonisana ukuthi kungenziwa kanjani ukuthi sikwazi ukuyokotha uhlanga lwezwe, sikwazi ukuyokhuleka nohlanga lwezwe, sithole neindlela zokusebenzisana ikakhulukazi ngoba siyabona ukuthi izwe lethu ngenxa yokhetho kunalokho kuhlukuma kwezinto esingafisi ukuthi kugcine kuphuma esandleni. Mhlambe sibone izinto esesike sazibona in the past kudaleka inxushunxushu nodlame kulimala nabantu. Sifisa ukuthi siqalelele nje kusekude ukuthi sitshala umoya omuhle okubambisana phakathi kwesizwe. Okuhamba phambili nobe kuseqhulwini ukuthula kulesi sifundazwe njengoba ngene nani kusakhulekwa, ukukhulekelwa uhulumeni wakwaZulu Natal, ukukhulekelwa isilo nendlunkulu, ukukhulekelwa uzinzo nokubekezelelana, nokuthi umkhankaso wokhetho uqhubeke ngaphandle kweyibe nangaphandle kodlame. Isonaka lesithangami sabezindaba kade sikutholela sona emva komhlangano obukade uhlanganisa uNdunankulu kaZulu kanjalo nomkhandlu wamabandla kulesi sifundazwe. uTebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV uChannel 261 ngiseThekwini. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuzolonke uBhekicele uthi bazothumela uphiko olusha lwamaphoyisa oluzozama ukuxazulula impi ezibonge ezahlukahlukene eqhubekayo esigodini sakwaNgqulu enquthu maphakathi nelikaMthaniya. Lokhu ke ukusho ngenkathi ehlangene nalo mphakathi emva kokuba kubulawe abantu abali10 okubalwa ke kubo nezingane ezimbili kanye nomama oyedwa. Ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele uveze ukuba kuzofanele belethe uphiko olunye labaseshi oluzoxazulula impi ezibonge ezahlukene eqhubekayo esigodini sakwaNgqulu enquthu. Ngempela isimo sihle ukuthi abantu abayi10 babulewe la Xuba namakhosikazi nezingane babulewe. Mabebulawa labantu akubushwe umuntu kuloko. Ileso simo esibi. Kodwa benza nensolo zokuthi khona amaphoyisa ethu acheme nemndeni ethile. Engakho uNational Commission uthatha isinqumo ukuthi kuzofanele lethwe ithimba labaphenyi ngaphumela kulethwe nethimba elizozobheka ibhamu ngoba zinengane ibhamu. Ebhameni esitholile la kunama AK amabili nezinhlamvu ekhona ezitholiwe vele ngoba bonke labantu babulewe ngebhamu, akekho kwaziwa, akekho shawe ngesakhile. So kuzofanele ukuthi sikwazi ukwenza lokho. Uqhube ngokuthi kusolakala ukuba kukhona ukuxhumana phakathi kodlame labasemahostela kanye nabasemakhaya. Okunye okutholakala ukuthi kunokuxhumana kubantu bodlame olusemahostela nala khona insizwe esukumile ngiqala ukuze umuntu ozivumelayo isholo yena ukuthi uyizamazama yena wenza imali ngendlela engekho emthethweni. Kodwa bayasha abantu ukuthi ukuxhumana kakhulu
odlameni lo muntu ubuya nemali ubuya nezinto akwazi ukuzokhokhela izinkabi bayibalile nemali ayikhokhayo nakho konke lokho kusho ukuthi amaphoyisa kuzokwazi ukuthi aphenye ngokuxhuma udlame lusemahostela nodlame la ekhaya. Kanti ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uthi khona bese beke baboshwa bakhishwa ngebheyili. They were arrested and released. They are either on bail or in one way or another out. But what I'm going to do, as I said, we are going to bring a team here to take all the documents, investigate them, and with a view to arrest. Based on what they are saying, to say so and so killed so and so, we can't arrest based on that. We need evidence. We need to investigate before we arrest so that we know exactly what evidence we have against the specific people. Khona manjalo uNdosi uphinde wakhuza isihlava sokubulawa kwabantu besifazane kanye nezingane. You don't want to pick up the dead bodies, though you have been producing dead bodies, Nilana. The worst is the one who shot the mother and 2 kids. Ihlazo indoda ebulala uma wengane nengane zayo. Ihlazo angikhathali noma ubani noma wawuxabene ngani naleyo ndoda angikhathali. Don't come close to women and children. Ungasondeli komama nengane. Ngayenza lento njalo but makufika ingane ufika kunengane nomama belele hamba phuma ungababuza ubaba mabedakeka akekho. Thobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV kwaNqulu eNquthu. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal wedlulisele ngokusemthethweni ngoganaganda kanye nengqalasizinda yezolimo emphakathini wase-Richmond namuhla emcimbini obusenkundleni yezemidlalo iPhatheni Sport Ground. Undunankulu wesifundazwe noMusa Dube-Ncube ekhuluma nabezindaba uthi ngalokhu bahlose ukuthuthukisa ezolimo ukuze kukhule umnotho. Ihlomile ngogandaganda bokulima nokutshala izinsiza kusebenza kanye nengqalasizinda imphilandawonye yezolimo yase-Richmond. Njengoba uhulumeni wesifundazwe uNdunankulu noMusa Dube-Ncube uhambele kule ndawo, uDube-Ncube uthi bafisa ukuba abalimi abancane bekhule bengene kumnotho wabalimi njengoba kumhlabathi kuyiwona ke igolide lethu. Kunogandaganda lapha bokulima, kunogandaganda bokutshala, kunempahla ezihlukahlukene abalimi abazo kwazi ukuthi basizakale ngazo. Okunye ke sophinde sidlulisele izinkomo sidlulisele kanye nemali kuma co-ops ahlukahlukene ngoba asifuna ukuthi ama co-ops ameseke nikeziwe lempahla ebese ngabi nayo imali mhlawumbe yokuthenga odizili kogandaganda mhlawumbe nokuthenga nesondo mangabe ugandaganda uphukile. So sibanikezela ke nalokho bese sibanikezela nemithi yokwazi ukuthi izilwane zabo bakwazi ukuthi bayikhulise kahle. Into esizama ukuyenza ukuthi abalimi bakithi abamnyama njengoba uhulumeni omnyama nje sifuna abantu nabo bangene kulemboni yokuba ngabalimi bakwazi ukuthi bakhulise uhlobo lweinkomo noma uhlobo lwemfuyo eluzokwazi ukuthi lungene ezimakethe lukwazi ukuthi lubenzele imali. Lolu hlelo luzosabalala nakwezinye izindawo zesifundazwe sisonke ukuze ke kuhlomule neminye imphilandawonye. Ungqongqoshe wezolimo esifundazweni uthi ke bakhuthaza abalimi besebenzele ukwenza inzuzo. Le project la sizodlulisa khona ogandaganda iprovince yonke ogandaganda sobadlulisela kuma cooperatives balako 1128. So okwamanje sizongathekisa lana siyilauncha so ongqongqoshe ngokuhlukana ngokuthi bakuliphi district bazokwazi ukuthi babe sebedlulisela labo gandaganda kuma district abo ngokuhlukana kwenumber yogandaganda abanikezwe bona. Abalimi ke bahlomulile kulolu hlelo njengoba ke sebezokwazi ukuthi baqhube nokukhiqiza ukuze ke badlulise ezimakethe ezinkulu. Sithole uxhaso luka 5.6 million ukuthi sikwazi ukufakeleka amathaneli awu10 eplazini lethu, sikwazi ukubiyeleka iplazi, sikwazi ukufakela irrigation, sathengelwa nogandaganda nezinsiza kusebenza zawo gandaganda. So sithanda ukudlulisa nje ukubonga ukuthi kuloko esikutholile ikona okuzokwenza ukuthi sikwazi ukuthi siqhubekele phambili
ngoba besivele siqalile ekutheni besivele sabalimi abalokhuza kodwa besishoda ngeinsiza. We do have a market la sihambisa khona iproduce yethu iDurban market, imarket esePietermaritzburg, then there is uSpar no Shoprite Checkers ababiza ngoFresh Market where iproduce yethu sihambisa khona. So ngale funding sizo expanda kakhulu. Lesigezi indaba z1 KZN TV nginguSamkeliso Nqulunga kise Richmond. Ziyaqhubeka izinhlelo nemizamo yokugqugquzela ukuthi amaqembu ezepolitiki angenele ukhetho ebe nokuthula kanye nokuhlonipha ilungelo lomunye umuntu ke njengoba kubhekwe okhethweni. Lona ke ngomunye wemiyalezo edluliswe umongameli wamajaji kulesifundazwe ijaji uThoba Poyo Dlwathi. Muva ke nje lamaqembu asayine isibophezelo sokuhlonipha imigomo yakwa AEC. Umengameli wamajaji kulesi sifundazwe ukhumbuze abaholi bamaqembu ezepolitiki ngokubaleka kwelungelo lokuvota. Section 19 of the Constitution provides for the right to vote, the right to stand for public office, and the right to free and fair elections. Chief Justice Zondo in One Movement South Africa NPC versus the President of the Republic of South Africa and others held that these are very important in our constitutional democracy because they are the primary pillars of any democracy. This is because without the right to vote, there can be no democracy. The right to vote means nothing if it is exercised in an election that is not free and fair. The right to vote is meaningless unless it is accompanied by the right to stand for public office. The right to vote, the right to stand for public office, and the right to free and fair elections are inextricably intertwined. Kanti uphiko lezokushushisa nalo lithola ithuba lokukhuluma nabaholi bezepolitiki mayelana nomsebenzi abawenzayo ikakhulukazi uma kukhona izikhalazo laphinde lachaza kabanzi nangeinhlaka nalo olisebenzisana nazo. The KZN prosecutors are committed and dedicated to ensuring that all the 2024 election-related cases are dealt with expeditiously. However, as the Judge President has indicated, in a court system, it is not only a prosecutor, but in a courtroom, we've got different role players. It therefore becomes very essential that within the court systems, that all the role players find ways in which these cases will be dealt with. It will therefore call that to expedite the finalization of these cases, the court's role players will have to devise systems within each and every court. Umengameli wamajaji ubuye waveza nokuthi bakulungela ukuthi nabo babambe iqhaza njengoba kuza ukhetho nokubheka ukuthi ngabe yonke into ihamba ngendlela. In terms of jurisdiction, Section 24B of the Electoral Commission Act 51 of 1996 provides that the high courts and magistrates may hear particular disputes and complaints about infringements and appeals against decisions arising from such hearings. The reference to particular disputes denotes the Electoral Code of Conduct. The structure of the courts in terms of the Superior Courts Act 10 of 2013 and the Judicial Norms and Standards, the Judge President, as the head of the division of the High Court, is responsible to manage the judicial functions of that division, including the allocation of cases, and responsible for the coordination of the judicial functions of all magistrates' courts falling within jurisdiction of that division. Tebogo Sibisi, wezindaba ze1 KZN TV, uChannel 261, ngiseThekwini. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye itolo. Siyakubingelela ke siyakwamukela mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namuhla. Undunankulu kaZulu uhlangane nabezenkolo kuzotshalwa amaphoyisa kuyimpi yasenquthu. Kanti kwethulwe ezolimo kwelikaMthaniya. Abafundi besikhungo esiqeqesha amakhono eThekwini College abavele ezingini ezahlukahlukene babhekishe ekomkhulula lesikhungo eArchville campus njengoba ke bekhala ngezinkinga zemali yesikhwama uNSFAS kanye nokunye. Labafundi ke bathi angeke kuze kuqhubeke ukufunda zingakaxazululeki izinkinga ababhekene nazo. Lo mbhekisho uholele ekutheni kudutshulwe omunye wabafundi obezothesa imiyezane nokucasuleka kakhulu abafundi.
Sishubile isimo esikhungweni esiqeqesha amakhono eThekwini College khona-ke esikhungweni-ke noma-ke esingeni sase-Ashaville njengoba-ke abafundi bevuka umbhejazane babhekisha sinaye-ke omunye wabo-ke noma-ke waso noma-ke walo uhlaka lwabafundi i-EFF ozosibekela-ke njengoba mbukeli kuvela-ke ukuthi-ke khona omunye-ke wabafundi ogcine esedutshulwa. Mr. Fak, mhlawumbe sicela usibeke esithombeni ukuthi njengoba sibona isimo sishubile kanje la kwenze njani? Ama-students astrikile avale ecampus because of indaba zika-NSFAS. Abanye ba-receive o-R5, abanye ba-receive o-R2 kwa-NSFAS. And obviously nenkinga ye-transport enye ababhekene nayo kuma-colleges. eSentech bebevaliwe bengakwazi ukuhamba naseMelbourne kunye nalapha futhi Ashaville. So inkinga zabafundi ziningi kakhulu. Njengobona abafundi bayakhala kakhulu. Omnye wabafundi uze wadutshulwa ezograduate namhlanje edutshulwa yi-private security company. Yes, abafundi basivalile isikhungo akukho kuzoqhubeka. While ama-students eregretiwe nge-NSFAS, ama-students ereceive o-R5 lambile ema-res. Amanye ama-res aka-accreditwa, ama-students are-frustrated ngendaba ye-transport. Njengoba wizwela-ke mbukeli-ke abafundi-ke bekhuluma njengoba esho-ke ukuthi kunomunye-ke umfundi othe wadutshulwa ezograduate sinaye-ke obehamba naye ozosibeka esithombeni ukuthi kwenzakaleni. Mhlawumbe bhutami sicela usibeke esithombeni kafushane ulimale kanjani benihamba naye? Umfundi ubezelana yeso siza naye samdlulisa sithi ngoba uzograde yeso akangaphazamiseki akadlula ahambe ograde saze sabakhombisa even igown nayo yonke into la base bamdubulela ukuthi uthe uzograde yena. Isikole vele uyamfunda simfuna akazi nokuthi wenzeni bavele bathi suspendiwe even iletter engakaze bamnika. Sibonge kakhulu mbukeli sinomunye wabafundi njengoba-ke besho ukuthi indaba enkulu eyinkinga khona lapha-ke kusona lesikhungo udaba-ke lokungawutholi u-NSFAS. Mhlawumbe sicela usibeke esithombeni ukuthi ungomunye wabangawutholi u-NSFAS ku-affecta kanjani lo? Kungavisa kabuhlungu ngoba anginayo imali ngicela ukuthi masende sathi singena la kwakhona abayisho ema-res abanye bakuthiwa balinda ama-SMS iy'ngane ziyadirejista la u-NCV kuthiwa kumele ukhokhe u-4,000 uthathebe u-4,000 ungawutholi u-NSFAS. Loyo oyinhloko yesikhungo uthi-ke udaba lwenkinga ka-NSFAS ibhekene neningi lezikhungo kuleli yize kunjalo bebengakazi babikelwe ngezinkinga zabafundi. Uthi-ke kalukho ulwazi analo ngomfundi odutshuliwe. Akukho umuntu oke wangazisa ukuthi khona umfundi odubulekile walimala ngaphandle. Engikwazisiwe kuphela ama-members awu-2 angabasebenzi ashawe ngamatshe alimale engikhuluma nawe asesibhedlela. Angeke ngithi akwenzekanga futhi ngeke ngisho kwenzekile kodwa alikho report efike kumina ethi kunomfundi olimele. I have never received such a complaint. Endabeni ze-One KZN TV Ungqongqoshe wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal ushayele ihlombo umasipala kaDukuza ngokwakha ubumbana nozinzo kulemboni emva kokuba kube nodlame oselidonse isikhathi eside. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba le-One KZN TV uHlomuka uthi sekuyisikhathi sokuthi lemboni ithuthukeke njengawo wonke amabhizinisi. Ukusho lokhu emcimbini wale nhlangano yamatekisi iSantaco obukwaDukuza. Usoseshini wamatekisi wakwaDukuza uke wabasematheni ngenxa yodlame lwamatekisi nolushiye kushone abantu abaningi kule ndawo. Emva kokuphela kodlame kubuye lo soseshini usunozinzo olukhulu njengoba libonakala ubumbano noseliholele ekutheni lo soseshini unqobe imoto eyitekisi ngenxa yokuthenga kakhulu izimoto kwezinye zezikampani. Lokhu kushayelwe ihlombe abaphathi beSantaco kwizinhlaka ezahlukene. Imphumela ye-unity le and sizogqugquzela ke kuwo wonke ama-association KwaZulu-Natal ukuthi awalisebenzise leli thuba ukuthi ahlanganisa amandla awo okuthenga akwazi ukuthi ayothenga endaweni eyodwa. Umuntu ubonga kakhulu kodwa izinto esizibukayo njengamanje sibuka izinto eziwumsindo kakhulu umuntu futhi aphinda ncome lapha nakaDukuza ngokubambisana ukuthi ukubambisana bekwazi ukuthi befake ibhizinisi endaweni eyodwa ikhona ukubathathe kwababeka lana. Kodwa ngeke sikhohlwe ukuthi nabagibeli abasisupportayo esiphathene kahle futhi nabo nathi esifisayo ukuthi izinkinga eziningi ebezikhona phambilini ngaphansi kweregion sithi ayisophinde ibe khona ngoba kumanje ayisa ngokuthi sikwazi ukuhlomula imoto eToyota Quantum ngokuthenga izimoto
ezibe isibalo esibe sikhulu kwamanye ama association. Kodwa inhloso kakhulu sabukela abagibeli bethu ukuthi kufanele sibathuthe ngezimoto eziphephile, sibathuthe sibeke izimpilo zabo zingabi sengozini. Lo mcimbi obubanjelwe edolobheni kwaDukuza ubuhanjelwe nongqongqoshe wezokuthutha kulesifundazwe KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka notuse kakhulu uzinzo nokusebenzisana okubonakala kulo association wakwaDukuza ongaphansi kwesifunda iLembe. Sizela ngezinto ezinhle. Kubalekile ukuthi sibuke izinto ezinhle ezenziwa imboni ezokuthutha. La khona abesiqhasa ukuthi bakhona ukuthula ezweni lakithi ngoba uma ngekho ukuthula intuthuko ayikho. La khona bakwazi ukuthi basupportane babe yinto eyodwa babe united ukuthi bakwazi ukuthi basizane uma kukhona onenkinga bakwazi ukuthi bamsize. Sisibonge kakhulu lonto leyo ngaphansi ubuholi beprovince kaBaba uNondaba. Kuba khona izinto ezazake zaba khona before Esteng. Kodwa lokho sesikuthatha njengepast ngoba ipast akufanele siyenze kube yinto ekhona ngoba lonke ikhaya nami njengoba ngokuhlomuka nje angeke ngikhuluma ezazenziwa umkhulu ezanziwa abanye abantu basekhona ekhaya kodwa kufanele sithi manje sesila and konke kunokuthula. uHlomuka uphinde waveza ukubaluleka ukuthi lemboni ibamsana ukuzithuthuke nakwezomnotho. Imboni ezokuthutha umnotho wabantu bakithi abamnyama kufanele thina njengohulumeni kakhulu azakhona support ukuze bazokhula baye phambili. Leli tekisi elinqotshwe ilo association kubheka ukuthi lisebenze lakhe inzuzo nezongena esikhwameni salo association. Izindabeni ze-KZN TV kubikuthi abantu maphumulo kwaDukuza. Unompumelelo Luthuli wasemthwalume emakhoso ogwini seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi beumndeni bafuna uthisha owashisa ingane ngamanzi ka-radiator ajeze. Kuzokhumbuleka ukuthi sike sabika ngumfanyana omncane oneminyaka eliyisishagalolunye owacelwa uthisha wesikole samabanga aphansi ibanga Ibizo primary ekhona emthwalume ukuthi ke akavula ibhonethi yemoto kanti amanzi ka-radiator ayabila agxuma umthela. Lo mndeni ke uthi umntwana usale enesikhumba esilimele kade namehla limele. Unompumelelo ongumama omdala weSisulu uthi kuphela inyanga namasonto amabili umntwana engayi esikoleni esaba ukubuyela njengoba bethi walimala emagcekeni esikole samabanga aphansi ibanga Ibizo primary esemthwalume. Ngemuva kokuthi uthisha wakhe amcela ukuthi avule ibhonethi yemoto kanti amanzi ka-radiator ayabila amthela ebusweni washa. uLuthuli uthi ingane isele nenkinga yokulimala emehlweni. kakhulu okusilimaza kakhulu ukuthi ingane ithintekile emehlweni omabili ngoba ihambile yaya kudokotela ngoLwesibili udokotela wafika washo ukuthi ingane ithintekile emehlweni omabili. Ingane ihlalile inyanga nesonto ngaphezulu ngoba bithi iyasaba ukuya esikoleni njengoba ngasasichazile ukuthi even uthisha bethi mengabe efika esibhedlela ngasikhathi ingane isesibhedlela benyukelwa itemperature ingane ekukhombisa ukuthi iyasaba nala ekhaya beyisho ukuthi ayithandi ukuphindela esikoleni ngoba isaba yena uthisha ngoba uthisha usekhona esikoleni uyafundisa kakhulu okuhlungu kakhulu necala futhi silifakile mhla ka12 March kwagcina nje ngokufika bethi bazosesha akaze kusho ukuthi sisho uyaboshwa noma uthisha kwenzakalani kuzithulekele namaphoyisa akukho le esisiza khona akukho le ekulandeleka khona sichazela ukuthi kahle kwenzakalani ngale case yengane. Iqhubeka uthi bafuna izimpendulo njengoba namanje seloku kwenzeka isigameko ngenyanga kaNhlolanja akaze bayithola incazelo kwiziphathimandla zesikole ngokwenzeka. Anti thina into esiyidingayo ukuthi akuzo education kuthini noma basifoneleke siza ukuthi kahle udaba lethu luyasetshenzwa yini noma ingoba nakusibukele kaphansi ngoba bathulile nje akukho okutheni abakushoyo kuthulekile nje engathi nje manje yonke lento ayenzekanga nje ngoba nothisha akaze futhi eze kuthina nje basasibikile ukuthi uthisha akaze eze kuthina azosichazela ukuthi kahle enganeni kwenzakalani. Esikuzwayo nje ukuthi uthisha ubika lokho ngelinye ilanga ukuthi azangaze ayivulisa ingane iradiator ingane yayiziphaphela ngelinye ilanga athi ingane yona yazigijimela yovula imoto yakhe understand ukuthi kwenzakalani. Umama womntwana uthi ubhekene nengcindezi yokwehlenyuka ehambisa umntwana wakhe emtholampilo nakodokotela ekubeni akasebenzi akanayo imali. Uthi isimo somntwana sesinzima kakhulu njengamanje.
lishisa ilanga lishisa kanje wavele wavimbuka umzimba wonke kwaze waphoqa ukuthi angimthathe ngimise eclinic kwanje waqala khona la asha khona ebusweni kwangathi into edlulayo yehla lento yehla yabuyela nangezantsi yagcwala umzimba wonke so sathi mesifika eclinic base bethi eclinic no kungaphola ngaphandle kodwa into enkinga ingaphakathi akakapholi kahle okusho ukuthi kuningi ngisazohamba ngichitha izimali lezi engingenazo ngiphatheka kabi kakhulu njengoba education unganginikezi ithuba lokuthi ungizwe la lokho engicelayo kunzima. Ithinta amaphoyisa esifundazwe aqinisekisile ukuthi likhona icala elavulwa emaphoyiseni aseHibadini ngalesigameko kanti uthinta umnyango wezemfundo ukubheka ukuthi kungabe kukhona yini uphenya abalwenzayo ukuthola umnyombo ngalolu daba ngokukhulumela lo mnyango uthi lolu daba lufika ukuqala kubona ngakho bazothumela yonke imininingwane kumqondisi wesifunda aphenye lo mbiko benwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye. Siyakubingelela sekwamukela mungabe usanda kujoyina ke izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. Undunankulu kaZulu uhlangane nabezenkolo kuzotshalwa amaphoyisa kuyimpi yasenquthu kanti kwethulwe ezolimo kwelikaMthaniya. Kuleli qophelo ke singena sijule engosini yezomnotho. Irandi liwu 18.93 rand maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u20.24 rand maliqhathaniswa neeuro lase-Europe liphinde libe u23.62 rand maliqhathaniswa nopondo waseBritane. Igolide ke lona lingu $2,378 92 cents i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube $87.29 umphongolo. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje asiphinde futhi sihlangane kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.